uzoyikhuluma nama-newborns abazalwane ngoba la kulungile abazalwane siyayazi abazalwane ukhuluma nge-position yazi i-position ukuyathola umuntu i-position encane nje yazi besimshintsha amen mhlawumbe imshintshe abe ngcono ya amen mhlawumbe imshintshe aphaphe okudlulele amen sanibonani amen nami khona ama-position angena kona amanye athi ngezophaphe la khona ama-position angena kona ngingaphaphi ngenza ukuthi kungakhulumi noma bani kimi amen kuzabathiza abamisela ukuza kimi ya amen nalasi igama lokumisela abazalwane amen manewborn bengikhuluma nami manje ngikhuluma ngezinto ezintathu ulimi uthando isibonelo sanibonani amen akesho bengishola ukufundisa nayo lento angifani nabazalwane yazi mphathishela ukuthi mkhwanazi awuzisho ukuthi ubani ngenye ilanga bosi mkhwanazi awusomuzisho ukuthi ubani amen uzoza bazalwane mina lento la yokholwa ale ekhaya kithi amen angifikanga mhlawumbe ngithiya ngifikisa ukugula kodwa yaqala ekhaya kithi lento Nkosi amen ngaze ngayibona le ukuthi ifanele ukuba ngiyenze le hayi amen haleluya ngoba ngangubona ngasibona ukuthi lo muntu ohamba lento uyisibonelo endaweni amen uma kuthi ngithiya le-new position ikwenza ungashintshi ngikuthini ongcono angifuni ukushola komzini la uma uyibona uyizwa le position ukuthi ayisizi ngalutho haleluya yeah phamsizana phamsizana Nkosi akwenzeki lutho umehluko kudaleka amen ngoba into ma ukuyona afuna idala umehluko haleluya mina angishola zingubo yebo ngoba mina ngisho inkamba yomuntu amen nokukhuluma kwakhe ayolini khona i-position akukwenza ukuthi uthule noma ubone kufanele ngikhulume ya hawu Jesu silapha hey ngoba vele izongithinyela phela awukwazi ukudlala phambi kwengane zakho ngoba ubone ukuthi ayisayizeki le nto lento ekhuluma la ayenzeki noma ungabi nayo zonke izinto zami abantu abanazo amen ngisho ekhaya kithi abazalwane yabona ma sengisho ukukhala ingane ngoba sengasashintshi ngisho into nami engikhona ukuyi-perform haleluya amen amen ulimi ngithiya now lunganenza nisale nobabili ayidlile enkulu ekapa amen hayi uma ungagwemi ulimi kodwa akulona ulimi abazalwane analyst abazalwane akulona ulimi oludala inkinga kodwa inhliziyo edala inkinga ulimi lusho lento lasuka enhliziyweni hayi akulona ulimi oludala isona kodwa inhliziyo edala isona hawu moya
endaweni. I'm here up in the car. I'm looking around. I tell you my neighbor. Yalla, I didn't know what you was about. Well, I mean, that's all I'm going to do. Jama newborn. Oma beko corner. Come between Kaya woman girl. Father, from today. From today. Then I kiss your yard. Another girl in that one. One position of one person. This is Ghana. Amen. I'm going to Hey. Hallelujah. Ya sana. This one also the Musha Power number 8. Hallelujah. Open the la. Yabana. Unlim. Agaku munyo. Oh, Tambisa. Kapanje wochukulega. Ngoba shani mama akulega la. Also corner. Gaku corner. Vana uzungena ngoba ayikho into esizokwenza uthobe ulimi. Into thobe sobe ukuthi lenhliziyo engakhuluma izinto eziningi. Ukuthi umuntu akhuleka phela kuye. Khona umsisi ayakanya kasikhathi. Mina bisho lesizinto bazo. Amthiya mina ngikhuluma ngayo. Ngizomsiza lento. Ngizomsiza kodwa manibuka izwe. Bese Bible izwe liyaxokozela. Phakathi phezulu lapho khona umsindisi. Ngoba phansi kunencobozelo. Yes. Amen. Amen. Londa lokhu okubekwe kuwe. Shadu ungena lapha zishini ngoba khona izinto ezibekwe kuwe. Londa zona ugwema ukukhuluma okuyise. Njalo yathanda ukuphendula akuthule nina. Ugwema ukukhuluma okuyise. Amen. Yes, okay. Bambolekile. Yabuja kubambeze. Uyatshisa. Ngazawutshisa lento ngishoka zona. Ngikhuluma ngani zingane nani lento iyanifaka lento. Iyanifaka ngoba ngivele ni-affected ngoba. Mina affectwa izinto zabazali umzali mangangeni lapha nawo sangeni. Ingane vele sihlabekile ingane. Yabona ubona ngenzeka kahle kuzona because sihlabekile. Ukuba sibona le ndaweni. Yabona bakhabanisa ivangeli nje. Abantu bazokubona. Bazokubona ukuthi lo baba alukho ushintsho kuyena. Lo mama alukho ushintsho kuyena. Amen. Indoda ephatha kahle umuzi wayo. Lenye inkobe bazo akufuna ukuvuka ngawo. Ngifuna ukubuza. Indoda ephatha kahle umuzi wayo. Ngoba indoda engaphathi kahle umuzi wayo. Ubona esontweni ukuthi ubona unenhlukana ndlela sonke isikhathi. Hey. Alikho igama elihle nje. Siyabonga kodwa nje uNkulunkulu emuhle. Ukufundisa ukubheka ngiyeza. Ukuxwayisa nayo lento yokuhlebana bazalwane. Ukuxwayisa indaba yokuhlebana. Uyabona umuntu
ezokuhlebela nawo utetshela uzokuhlelela uyabona sokuthulayo le ndaba yokuhlentshelwa le ndaba yokuthi ngisokoba namhlanje hlukana nayo mina ngitshela lona mina siyama ungitshela ngihamba nawe oh Amen. Uyabona ayintamasa hayi yabona mfundisi khona umbhalo othi imisebenzi yabo yabalandela buka basufrida mthini ukuthi yona le nto zobona ngiyokuyibona kodwa yona ngitshengisa khona yazi ngiyayithanda le nto yokuxoxakashiwa xoxa ngathi sithi awuzwakala kodwa ekugcineni uyamizwa